Inola ke indoda yami. Wena njalo hayi nina njalo niyaphila kodwa bafowethu bakhona abanye abafowethu lapha eduzane ngiyazi ukuthi iqembu lojikelele iqembu lezinsizwa. Yebo dadethu sixolise nje kakhulu sicela ukuxolisa kakhulu ngoba izolo besisemcimbini wakomalume wakho lapha dadethu uNjomani basathola ngithi balokufile endaweni nabafowethu semahlukana ntambama sangabe sisabandaweni kodwa ke nje njengosomntwana futhi ngiyisele khona ukuzomela iqembu lojikelele ngoba abantu namhlanje cishe kuningi abazokuthola ngeqembu lojikelele abangakwazi noma mhlawumbe abanye abakusolayo kodwa bazokuthola bukhona. Okay. Bhuti wami awukhumbuze nje umlaleli ukuthi obani ojikelele G futhi bafike nini ke endimeni yomculo. Ngicela ukuqala ngokukhuleka sikhuleke ezweni sakithi kwaZulu. Sibonge ithuba ebantwini bakithi emakhabeleni ikakhulukazi kuyona indawo esikhulele kuyona kwinkosi yakithi lapha uMkhabela. Siyabonga kakhulu ukuthi asikhulise athi nesinika umhlaba bese abantu bekwazi ukukholela kuthina ngomsebenzi esiwenzayo. Ngiyakubonga kakhulu lokho umhlaba wonke njengamanje sesiwawo basinika uthando abantu ngendlela esimanga dadethu kanye nomsakazo Ukhozi FM yasakhohla lokusukela kubaphathi bokhozi kuze kocompile kanjalo koproducer bethu kuyofika wena dadethu Biyela. Siyabonga kakhulu isandla sedlule ikhanda sazi ngathini futhi ukuze sidlulise amazwi okubonga. Ukungena nje mfowethu embusweni wakho iqembu ojikelele usomntwana wakaXulu kube unodlalisa wakaXulu bese kuba umahlekisa wakaMajole okuyizinsizo ezintathu ezilakhele iqembu kusuka zikhula emakhabeleni zincane kwaze kwaba sifudukela ngapha eGoli safika saqhubeka nomsebenzi ngokukhuthazwa abantu abaningi futhi besho ukuthi siwenze lo msebenzi sekuze kwafika lesikhathi sokuthi namhlanje sawubona umehlo kakhulu. Okay, akukhumbuza umlaleli lengoma nje enaduma ngayo nifika emculweni. Ifola milabo yalo belchongile. Tizaya mesuva. Ifola milabo yalo belchongile. Chawula ntizaya mesu. Ivuma mdonso. Chawula ntizaya moyesu galawalwa. Chawula ntizaya moyesu. Afenzo banjagule dawo ngitoto segule dawo. Bafowethu ngabe ke sindlela umoya masinganikeza into yenu ukuthi ke italente likhulu kakhulu lapho ke emakhabeleni. Imuphi unyaka enifike ngawo emculweni? Eqinisweni nje singathi Biyela nakuba sithe masiqala ukuphatha masaphaphamisa umculo kodwa ukungena nje ngokusemthethweni nathi sisebenze idudo ezinkulu njengojikelele siqale cishe ngoba sinama album kahle kahle amathathu esiwenzeka yani okuyindoda engakutholanga kahle ithuba lokuthi ifinyelele ebantwini bese kuba yiyo ethi jabula inhliziyo yami nalesigcine ngayo ngonyaka ophelile ethi wena wangalayo okuthi ke ngempela siyabona uthando futhi siyabona umehlo kakhulu ikakhulukazi nje lama album amabili ngeke sakuhlonisa impela ukuthi umsakazo Ukhozi ludlala indima enkulu kuthina bafuthi kunzima ukubonga esikhathini sanamhlanje Biyela ngoba ziningi kakhulu izinto eziqhamukayo ezizimbo zabantu ezahlukene kodwa kuzofanele sikusele ukuthi mfowethu Ukhozi lusebenza ngendlela esimanga emakhabeleni nasezweni sonke samthane ukunyusa leli talent lojikelele lizefikile esigabeni sisonke manje. Kunijabulisa ngani ukubona ingoma zenu zitrenda kangaka abantu beza ngazo o TikTok kuba njani nje manihlangana no TikTok ufana naloyo? Ufike inyembezi nomunye dadethu asazi ukuthi abantu singababonga kanjani ngoba mfowethu kubuhlungu ukuthi abalandeli noma abathandi bomculo kaMaskandi basesigabeni lapho khona kufanele mfowethu baseke kuphela basupport abakwazi ukuthola uthando nokubongwa mfowethu ngendlela abasithanda ngakhona ngendlela abasupporta ngakhona sithola ukusekwa ukusimanga singenayo indlela ukuthi singabaqoqa kanjani sikwazi ukubatshela noma sibakhombise sibathanda kangakanani lokho kuthina futhi kuyinto enkulu kakhulu kodwa ke siyabagqugquzela ukuthi baqhubeke bangaphezi mfowethu ngoba ikakhulukazi nje ngifisa nokuveza ukuthi into esiyibone kumsakazi noma kuhlelo lwasiya ngengoma kade uphethe dadethu likhombise kakhulu ukuthuthukisa
intsha likholeka kakhulu ekengeni esifika emculweni okuyinto esho ukuthi shuthi ikusasa lomculo limile nesibindi sokuthi akuyona into endala kuphela noma abantu abafuthe sebevelele sebenegama kufanele bathola amathuba empilweni kodwa nabafuthe abasiyafane banike ithemba baphinde banike ukusupport lokho into into enkulu kakhulu nje. Okay, zikhona ingqinamba dina nje senike nadibana nazo la emculweni kaMaskandi nasho nathi hey sasingazi kanti ukuthi kunje. Siningi kakhulu kodwa-ke impilo ikanjalo fanele umuntu mawuhamba endleleni uvule indlela mfowethu uzolalela abantu mabekhuluma kulokho abakunika kona ukuphatha kube umphako ukuthi uma ngabe uhluleke endleleni ubambelele kona ziningi kakhulu ingqinamba mfowethu ongakuthi sifikena ngesikhathi esibi nje masivelela thina njengeqembu lojikelele i-COVID ije phansi mfowethu umuntu sangakhona nje ukuthola ithuba lokuthi siye ebantwini basibone ukuthi obani ojikelele ziningi kakhulu kodwa nje siyabonga futhi ngoba esikhathini nje esifushane sinaso nje manje ikhona i-team esisebenzisana nayo yona esisupporta kakhulu nesinika uthando nethemba sinethemba kama kuvuleleka izinto sobe sinamandla okufinyelela ebantwini. Okay, OJIKELELE G babhizi ngani ke njengamanje? Njengamanje mfowethu mhlambe esingakubalula kune-promo ngesisanda ukuyikhipha esiyishuthile yoJIKELELE G okuyona abantu abasayithakasela kakhulu sibhizi nangomsebenzi omusha esowukhipha ngasekupheleni konyaka. Silindeleke nje futhi nendlela eziningi kubahleli bemicimbi nabantu nje abafuna ukukholela ekusebenzeni noJIKELELE konke lokho mfowethu sicabanga ukuthi sihlele ethembeni lokulinda ukuthi sikwazi ukuthola amathuba amahle. Okay. Nitholakala phi ke nina njengoJIKELELE mhlawumbe umuntu ke umenifuna ngabe mhlawumbe kumayelana nomsebenzi noma abathandayo nje ukuxoxa nani? Sinazo inkundla zokuxhumana okwama-page yeqembu OJIKELELE G. Ku-Facebook page yethu abantu mabefuna ukulandela zonke izinto ezenzakalayo ngeqembu loJIKELELE bahamba bosesha lapha OJIKELELE G bazosithola ku-Facebook page yethu. Ku-Instagram baphinde futhi bathi OJIKELELE_G. Ku-Twitter futhi OJIKELELE G. Nalo Instagram into efanayo OJIKELELE G. Okay, kulungile. Njengoba